Sahamba ke sakulo baba lo amshoyo. Hayi mangifika lapha kulo baba ngithola ukuthi engathi bese ngihambele phambili. Okay. Useke wazi lo baba yena bakhuluma nje baqeda naye. Hawu. Mina ngazi njengoba nje ngithathe ngisakuyena kanti vele sebekhulumile bavumelana. Bafazi. Hey, ngiyafika lapha yana uyangitshela-ke inyanga ukuthi cha umfazi impela aseke wafika lana baxoxa naye bazwana ukuthi bazokwenza kanjani ngayiphi indlela. Nangibuza ukuthi yiphi indlela engizokuzenziwa ngayo inyanga hayi into zakhe zayinyanga zifuna igazi. Uhlobo legazi nako phela linegazi liyilwane ngahlatshwa iy'lwane ngenziwa cha uthi afuna igazi lasekhaya. Oh yeah. Kodwa umfazi siney'ngane naye siney'ngane eziwu-3 nje. Le ndala yomfana eyami ngayithola komunye. Oh Engithole kuyena lezi amantombazane eziwu-2. Ezo-2 yeah. Manje yena uthi mefika lapha enyangeni wangakhuluma ngalezi. Ukhuluma ngale yami phela le ayifice kumina. Hey waze wabola umuntu. Hey Phuhlu. maye le ngane le yami iyona ngane impela besibambisene nayo. Engisana esitolo noma iyakwazi ukuyo-order. Ngoba sikhula-khulile. Iyakwazi ukuthi iyo-order, uyakwazi nokuthi noma mhlawumbe ngihambile ngazile esontweni isale idayise. Manje senginenkinga-ke manje ukuthi le nto ngizoyithini ngoba ngeke ngize ngiyivume mina le nto. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Nina bekashana kamenza aphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda enhlala sezantsi kuyifundazwe zethu zonke khona eNingizimu Afrika. Siyabingelela lena-ke i-Black Life TV igama lami-ke uKing Sicaka ngakaluqa iy'nsizwa zethu Sicaka siyishaya impunyela mfoka amancasa kancane ayidedela intombambi yesokeni mpambathe emhlane emakhwala ngumalala nomunye indawo avakho ufila ngenhlikihleni esitinde ehlekizwa amagidangoma semntubatuba ndaba zakhe ehlele ukho nemhlaza aphuma kubanjani mahlombe abanzi ogijima nenkinga athi akunalutho ungixoleleke uma ukuthi awunazi ibongo akusimini wathi banje asike lo hlelweni sizwe ukuthi osihambele namhlanje uze ngani la sikhuluma khona ngey'nkinga zokuthwala nokunye-ke ongakwenza aqhubeka ukusubscribe ulike ucomment sihambe nawe nje sikhule sonke siya hashtag siya lapha naku 1.5 million ya so yenze-ke lento asibingelele kubaba sabona ba Yebo sanibonani njani? sikhona njani ne Asiyaphila. Nkosi yami ubani ubaba Ubaba uDlamini ngapha ePotchefstroom. Sibalikhulu yazi uma usuke ukhuluma nomuntu omdala vele ungaqaleki ekutheni mhlawumbe umbuze ezinto kodwa-ke ngiyafisa ukwazi ukuthi ubaba la akhulele khona nendawo akhulele kuyona iyiphi ukhule kanjani kuze kufike la sekuyinkinga khona. Oh ngikhulele la endaweni eseMkhomazi. Endaweni ekuthiwa koMahlongo. Okay. Ngikhulele khona nje kumfana ngafunda khona. Baze ngaqeda khona nazo mabangela phezulu. Kodwa namhlanje nake inkinga ngize ngayo wangizile indaba zey'kole. Zey'nkinga sike esivela ngehlela nje ekugcineni nje base ngikhulise ngingaka nje. Sokuka. Inenkinga le nginayo ekhaya emndenini wami. Oh yeah. Inkinga iqondile kakhulu nonkosikazi. Oh okay. Hayi ngisenkingeni ndoda. Angisenkingeni. Bese ngizabhala ka Black Life nje ngivule bangixazulule le nkinga. Mhlawumbe bona bangangisiza hle ngiphumule lezi inkinga engikuzona manje ngoba sengene eshiye enkingeni ebengingangena kuyona ngempela. Yeah. Unkosikazi sevela ngikhatha nabantu nje ekugcineni. Sinesikhathi eside sihlele nonkosikazi mhlawumbe ngo-2010 mhlawumbe 2010 sishada naye. Hawu senihlalile impela. Ngisebenza kukuhle. Inankinga naye umuntu ozamayo ayidayisela yasasey'koleni yasenasendaweni nje umuntu naye ukhuthele. Yeah. Nami ngisasebenzayo kukuhle nami ngisayisebenzela-ke nawe enkampeni eke ngichazeke lana-ke. Yeah. Kodwa kuhambeni kwesikhathi ngathi unkosikazi usenezinto nje engingayiboni kahle. Iy'ndlela zakhe angisayiboni kahle. Ngoba usenokuhamba nje anyamalale. Mhlawumbe kakhulukazi nge-weekend. Ahambe nje umuntu oye kubo aze abuye ebusuku kwesikhathi azibuye ekuseni. Sure. Sekuhambe kwahamba kwaze kwavela ukuthi engathi kunenkinga ngoba umuntu odlala nje isitokofela. Umuntu odlala isitokofela nje uyathanda ukuthi sibe nemali ekhaya. Hlala kubhizi nje. Hlala nje ebhizi. Kuthena la ko 2015 ke
nami ngokukhula Yeah. ngathi impesheni emsebenzini ngahlala ekhaya ngayivela i-tuck shop ekhaya Okay. ukuthi ngiphile nami kube indlela Yeah. esophila ngayo ekhaya Yeah. futhi nawe uyazama ngala nami ngiyazama ngala Yeah. kulokuhamba isikhathi ngithole ukuthi hayi engathi kunento asezenze engingazazi mina ngoba sekunokufika abantu ekhaya befuna imali zabo awu xa-ke ngoba unkosikazi umuntu ovele ozamayo onayo imali futhi ngicanga ukuthi uma ngabe kunenkinga angangitshela nami cha baba kezizame la Ulula isandla. sihlanganise mhlawumbe uma khona into edingakalayo Yeah. kube sekuney'mali zakhe eceleni nje ngingasazazi nabantu afuna imali zabo engazazi ukuthi zihamba kanjani ziqhamukaphi usuke zidla kanjani ngoba sekunanto afuna njengoba ngithi kunanto afuna imali zabo nje sekunanto engalandela sokuthi hayi lo nkosikazi manje useyagembula Eish. futhi le mali uyidla ngokugembula Yeah. lo suke ngekho nje ethiwe kubo usengayile kubo Siyogembula. sikogembula Ah. ngoba lo sekuvela la ekutheni manje imali efuneka sezizazankulu ezimali imali nje nami ezingixakayo ukuthi angazi ngekhokha ngithiko abantu sebefuna ngithi uthathe impahla yasendlini Sure. engisenkingeni Manje abantu laba beza bazofuna izimali ubakade eyithathe enzani? Bekwezani bebehlanganisana le mali? imali zey'tokofela lezi Oh, imali zeyitokufela. itokofela kade beyifakele njengomuntu abamthembile endaweni Oh, uyena obe usikhwama. wele besikhwama ephathi imali zey'tokofela Oh. umuntu othembile endaweni ngoba amazi umuntu vele uhlala ezamela unemali yakhe vele Beside lokhu sekuba nenkinga mhlawumbe awungixoxele ngayo umkakho njengoba usumncomile ukuthi umuntu ozamayo umuntu obefokuza kakhulu uze nibe nemali. Before umshada yini yakheha kakhulu ngaye? njengoba ngithi ube umuntu nje o-right nje umama nje omuhle nje nabo mbona ukuthi nawe uma umbona cha ungamenza unkosikazi Imanzi le. imanzi impela nje hayi ungayenza unkosikazi imanzi yakwangcobo cha ungayenza impela unkosikazi Ngifuna ukushola njalo ngoba ngibuza ukuthi uke wathi baba ubusebenza before ukuthi mhlambe ezimalini nesikhathi sasebenza emalini ngoba siyazi nabo baba into eniyenzayo uma umuntu esebenza mase kufanele kuphela inyanga check gross uyayinika umama kuba yena onaka into zasekhaya lapho ube kanjani ubungazi ubusole lutho ngalokho mhlawumbe hayi bandla bengiqamba amanga impela hayi beyakaze nje anze lutho elisolisayo ngoba nje nima ukuthi yazi ngikwazi imali uthenga igross asendlini athenge nje kahle ingabe khona inkinga futhi lonke indaba umuntu nje nawe uyikhuthayelo esebenzelayo yeah ukuthi hayi usayizamela nje anankinga ngoba izinto zenziwa mina njengendoda mina phela ngibe imali zasekhaya yes yena into zakhe ngicani kozenza lento engincane mhlambe kokho ilingane ezikoleni ethekele ingane ama-uniform naye sibambisane nje kube kuhle akhombisa na ukubamba iqhaza akhombisa ugcana umfazi wasekhaya impela uyakwazi ukwenza idingo zasekhaya so ucabanga ukuthi ke emva kokuthi eqale lento edokufela ke kwangenelela lento yokugembula yebo kwagcina segembula ngemali yabantu ngemishona nangemali zabantu manje sithathe kusibeke babe kufaka kanjani enkingeni lento le la manje abantu sebefika manje befuna imali zabo ngathi befika ufuna imali zabo akekho yena futhi kunenhlanhla ukuthi bafike ngekho abantu bafike bakhulume nami kanti manje mina nami ulwazi lwami nginalo lenginalo ukuthi nje yebo umuntu ozamana ukuthi futhi uyayiphatha vele imali zabantu yeah kodwa manje bengakwazi lokho ukugembula nokuthi ubuya gembula lokho okudla imali ke lokho ngoba benganankinga ukuphatha imali zabantu inkinga nayo aseyenza manje lokugembula le nami abangangitsheli yona nangazi ukuthi uvakashele kubo kanti uyogembula then mawukhuluma naye ngokukhokheleka kwabantu imali ithini into yeni naye iyamqaka lento manje ngoba usiqala nokuthi athi sifuna siye komunye ubaba khona ubaba amaziyo mhlawumbe ungasasisize sikwazi mhlawumbe ukuthi sigcine sikwazi ukukhokha le mali yeah uma ngibuza umuntu ukuthi kanjani athi hayi lo baba uyakwazi ukusiza abantu babe nemali ey'sheshayo bathole imali bakwazi ukuthi baphile kahle babe nemali ekhaya uthathe wena manje wakisa kulo baba ukuthi niyozama inhlanhla ukuthi nikwazi ukukhuphula amandla ya manje uthi yena njengoba ibhizinisi likhona nje angasisiza ukuthi ibhizinisi leli likhule libe likhulu okay ya lifake imali engasikwenza ukuthi mhlambe kugcine sesikwazi ukuthi senze noma yini esifuyeze ekhaya sahamba-ke sakulo baba lo amshoyo hayi uma ngifika lapha kulo baba ngithola ukuthi engathi bese ngihambele phambili okay useke wayo kulo baba yena bakhuluma nje baqeda naye hawu mina ngazi njengoba nje ngithathe ngisakuyena kanti vele sebekhulumile bavumelana bafazi hey
ngiyafika lapha mina uyangitshela-ke inyanga ukuthi cha umfazi impela aseke wafika lana baxoxa naye bazwana ukuthi bazokwenza kanjani ngayiphi indlela. Nangibuza ukuthi yiphi indlela engizokuzenziwa ngayo inyanga hayi into zakhe zayinyanga zifuna igazi. Uhlobo legazi nako phela linegazi liyilwane ngahlatshwa iy'lwane ngenziwa cha uthi afuna igazi lasekhaya. Oh yeah. Kodwa umfazi siney'ngane naye njengoba siney'ngane eziwu-3 nje. Le ndala yomfana eyami ngayithola komunye. Oh Engithole kuyena lezi amantombazane eziwu-2. Ezo-2 yeah. Manje yena uthi mefika lapha enyangeni wangakhuluma ngalezi. Ukhuluma ngale yami impela le ayifice kumina. Waze wabola umuntu. Hey Phohlo. maye le ngane le yami iyona ngane impela besibambisene nayo. Engisana esitolo noma iyakwazi ukuyo-order. Ngoba sikhulakhulile. Iyakwazi ukuthi iyo-order, iyakwazi nokuthi noma mhlawumbe ngihambile ngazile esontweni isale idayise. Manje senginenkinga-ke manje ukuthi le nto ngizoyithini ngoba ngeke ngize ngiyivume mina le nto yokuthi nginikele ngengane yami. Yena enyangeni uthe igazi ngalithola kodwa wanikela ngendodana yakho le oyizala ngaphandle komshado. Le nto engayizali kuyena. Yena sefika ukukhuluma nenyanga bavumelana. Mina sengiya lapha njena njengomuntu usisicuzi nje useyotshelwa ngempela ukuthi kuzokwenzeka kanjani. Manje mina sengifuna indlela-ke manje na ukuthi-ke siphume kule nto naye lo mfazi. Yena naye lapha wafika wayizwa le nto emva kwalokho wenze njani nobaba waqhubeka na noma waduba? Phela lo baba wathi naye seke indlela ukuthi manje sihlehle. Ngoba siqalile wazenza izinto zakhe yena. Manje mina ngithi nje mina ngihambisana nale nto sekuyinkinga ngoba ivele nisiqaliwe vele yenzeka vele. I-process yabo impilo yengane yakho. Phezu kwalempilo yengane yami lena mina ngithi angifuni nayo. Abe. Manginaleyo nkinga mhlawumbe aba-Black Life bangisiza lapho. Mana-ke before sifike ekufuneni ukusizwa uphi umama? Umama isikhathi esiningi akabi khona manje ekhaya. Semuntu ongakubo ngoba wathi ekhaya khona umsebenzi ozoba khona ekhaya kubo. Umsebenzi lo mkhulu okuhlatshwa kwenkomo kwenziwa izinto. Usamthemba nalapho. Manje naleyo nto angithembi ngoba manje asathembekile ngendlela asephila ngayo ngoba sithanda ukuqaqana naye. Akasekho close kuwena. Kodwa futhi wamtshela uzizwa kanjani isinqumo sakhe sokuthi decide ukuthi anikele ngengane yakho bengayizali? Angamtshela uyazi kahle ukuthi angihambisani naleyo nto mina. Yo. So uma ubuka isimo sayo-ke ingane since weza ukuthi isivele ibekwe kulayini ukuthi kutholwe ngayo isa behavior normal noma sekukhona ushintsho olukhona kule ngane ngoba siyenza into engayiboni nje kahle. Lezi into engayiboni kahle. Uthi jijanga ngisho iy'nkukhu egcekeni ifuna ukuzidla zihlaza iy'nkukhu. Kusukela inkukhu nje ihlazidla. Hey ibambe inkukhu ihlephule ubone ukuthi lo muntu uyayiqeda impela uyayidla inkukhu uyidle namaqhubu kanjalo. Phinde inkinga phela ufuna igazi. Manje nami le nto sekinanokwesaba. Sengalidinga usizo ngempela ukuthi yini engenziwa ukuze le ngane iphile. Sihlala nawe kuphela manje. Sihlala nami ngoba phela naye lo mfazi manje isikhathi esiningi usele kubo. Futhi kunzima phela nakubantu abaseduze ukuthi basondele eduze beyasaba noma ibona umuntu okwazi ukusukela inkukhu nje iphila ihlafuna negazi. Akekho umuntu le nto oyaziyo ngoba bonke abantu mangithi baxoxa le nto bayishwama impela le nto bakhala bathi abayazi into enjalo. Kwamina ngiyayishwama ukuthi ungafika ube nomfazi umshade nivumelane nibe nabatwana mase izinto ayibheda abone ingane yakho ngoba engazalwa uyena esinyeni sakhe iwumhlatshelo wesithwalo zenibe right. Alami ngixakile le nto ngoba le ngane beyithanda naye impela le ngane. Bengenankinga naye. Kwingane yakhe nje. Ithatha nje ingane zakhe lezi ezinye iziwu-2. Kube egcineni manje le ngane sezinto ey'ngasile gijima semthini into ingayenzi. Gijima wenkawu emthini ikhalisa wenkawu yenza zonke izinto nje. Kuwena-ke baba kuhamba kanjani empilweni? Kusaqhubeka-ke ko-tuck shop? Mina impela wavela wathula. Kodwa kusaqhubeka kusadayiseka. Saqhubuzeka kuyadayiseka khona kuyaphileka ngoba phela iyo tuck shop nemali-ke lezi-ke zikahulumeni. Beqhamuke nazo zilekelele.
kodwa manje ngeke zikhave lezi mali zabantu ngoba ziningi lezi mali manje aseyidlile mfowethu. Aseyidlile. Njengoba nje naye sethi ngcono ukuthi kwenzeka le ndlela le. Ngoba mhlawumbe mbekitshe mhlawumbe uzokwenzeka enye indlela engcono hayi le. Yeah. So now inkinga onayo kakhulu inkinga yengane yakho. Ingane yami ngoba manje kufanele ngani ilapheke kuphume lezi zinto lezi zikuyona lengane. Hey, ngane zakwethu insuma nosuku ngosuku into zethu siphila ngazo. Abanye baza bangibuza sicaka yindaba ungasabi lezi zinto ngibatshela hey ukukhuleka kuyangisiza ngane zakwethu ngithandaze njalo nje ngicela kumvele nqanga ukuthi angisikelele kuzona zonke lezi zinto ngoba okunye kwakho ukuthi noma xoxa ubone ukuthi izwe lethu linabantu abacabanga bafike egcineni kangakanani abangenza noma yini ukuze bathole imali. Kungenzeka kanjani ukuthi umfazi wachelwa ngenyongo kini wafakwa emagcekeni omunye umuzi uzovusa ekhaya ma wena cashanga ngesolution cabanga ukukhipha umphefumulo womuntu ukuze nikwazi uba nesolution. Hlobona lo mfazi lo. Ngiyayibuzela nje angilo ngane zakwethu. Mina nahlanga na comment section ngizwe ukuthi abantu bamephawula bathini ngalolu daba nisale kahle.